Officer Mazibo, ziyakhala manje ubhodla umlilo bavele bamphonsa ngebhomu wayegwinya waqhuma nayo. Sawubona Zwidi. Ulibonile iguzu lami elisha. Likhotho olukhothayo. Ungalikhothi into elizomkhahlela yona. Officer Mazibo, le ndaba iqala ukuba ingozi kakhulu. Khona into engahambi kahle. Wayengathi uyangitshela sela Zwidi. Yini? Alithandi iguzu. Officer Mazibo, buka la. Buka amehlo akhe. Ngiyakutshela khona into engahambi kahle. Ucabanga ukuthi bamthakathile. Angazi kodwa abantu bathi umsebenzi ngangqondo ngqondo. Manje ubonakala ngathi ulahlekelwe na ingqondo. Officer Mazibo, le ndaba serious, we need to do something about it. Awuthi kancane cha angifuni into eziningi, ngifuna ungilethele nje kuphela ubuso. Pause khulumelana isingisi. Uyalazi udaba uzophela ishume isingisi. Asale siye khona Zwide manje usameleni uyayivumela.